Ayicela kwenziwe ama-DNA ingane ukuthi-ke uvume nawe ukuthi uyofakwa la emlomeni. Ngingaya e-police station yezo ngokuvula icala. So bathi e-police station balinde ukuthi-ke ephume ama-results. Uzoboshwa nje leli khoyi lo baba. Uzoboshwa? Mina ngifuna ahlawule, angifuni aboshwe. Asengifuna ukuyenzela nobaba wakhe ukuthi khona la ngifuna sifikisane khona naye. Ngifuna ukumtshengisa ukuthi mina ngeke kugcine kuyogcina mina. Kuyo yonke lento eyenzakalayo ngeke kugcine yena akakhohlwa. Yazi ukube nginenamba yakhe ngabe ngiyamfonela ukuze ngizokwenza izinto zibe lula. Ufonela bani? Ngifonela yena baba. Ngimtshela. Fonela leyo nje leyo efikile lo izongikhonkothelwa la. Inhlambi yani. Inhlamba nje nje. Unayiconge baba lubanzi uyafona noma uyafona.